Balinjalo uma la ukhona la phunyuka khona ubulungise ongabeke excuse kusey-submission kodwa-ke ihambisana ne-responsibility enkulu ngoba uma uzosubmitha nkosikazi phela naye faka express nge-submission yakhe lo kwenza ukuthi umndeni usimame uye phezulu uphokophele ey'fisweni zenu nabalimu umseleko akasubmithi nje akasubmithi nje sidalo sakhe ufuna amanzi. Okay, I know what I'm saying. Okay. So, ikhona ngicela ukuyi-emphasize indaba ye-submission because I believe ukuthi Mthombeni mase usubmit emakhosazini akho there's a lot of major emotional transition uzodlula kuyona and omama bazoqala ba-recover ama-emotional and psychological identities abo babe abantu ekufanele babe yibona kepha bangabi indwangu esikiwe ephethini ekufanele bafite into the Mthombeni dynasty. Ngiyayicela lento ukuthi baba ama-individuals bakwazi uku-express freedom yabo but with discipline and responsibility because you can never express true love if you are ill-disciplined. Okay. Mina nginga-submit. Kuyini ukusubmit? Usubmita emuntwini noma endodeni yakho ekuhloniphayo nekuthandayo futhi. Awukwazi ukuthi usubmite emntweni ongakwazi nokuthi uba iyahambisana ikona mangabe kushada kuthiwa ene uyithobele indoda uyondle uyenzele ukuthi nokuthi kodwa bangachazi ukuthi uthobela indoda enjani so mina yes ngamthobela. Maybe we can also take some time and hear from Omama and see how has the retreat been for them. All right. Okay. Okay. Submission for a relationship here, do you submit to each other? I've been doing that. God. That is why namanje ngikhuluma indaba ekufuze ngabe ngayikhuluma ngayiqeda because I've been submitting. Noma abantu bangathi Mthombeni akaza submit, they are wrong because ungakwazi ukwenza into engithi ngiyayenza it's because I've been submitting. When I'm up my law, have you been submitting to Mthombeni? Noma kudabengezwe le submission ukhuluma ngayo mhlambe kufanele siyenze ngenye indlela. I think i-submission ngiyayenza kodwa uma ulalele into echazwayo iyohlale ihlukile ngokuthi Mthombeni this Mthombeni that. Angazi Mthombeni mase uhleze submissive ukhuluma ngayo. Le submission ufanele izohlala phansi ungichazele siyenze ngenye indlela ngoba mina fanele ngifake umthetho kodwa ekufakeni lo mthetho kusho ukuthi ngiyona so angisazi ukuthi fanele ngisho kanjani kodwa ngiyazi ukuthi njengamanje yini inkinga ukhona into eyenzekile esinikeza inkinga. In fact i-submission kufanele kube into esibusayo yabo so manje mayisibusa kufanele sikwazi ukuhamba ngayo singayilindeli kuphela okuse angasho kanjalo because yazi lo angithi nje i-submission fanele yenzeke babda yeah bengithanda silendushe basi because ben officer side uma bekukhuluma mhlambe lokho Mthombeni akukhuluma manje bangindaba ezisinona khona into engicaso uqedile isho manje ethi kukhona enye into eyenzekile like I think we've been like putting something aside involving but masiphuma la ikhona mhlambe ake vele kungena mhlambe nakuyona because I don't think kuzoba right ukuthi silokhane sibeka into eminyango uma kuthi masiphuma isilungu eminyango not unless sihlanganisa lo mndeni silapha lo mndeni bese mawuphuma kube umndeni olaphekile uhlangene uhamba kanje ingekho into elilindile eminyango. Eziphi lezo zinto esaphushele eceleni akhuluma ngazo ngoba manje akazisho
kusho ukuthi it should be part of us in terms of ukukhuluma ngayo. That is my view, because now uMthomeni uqeda ukukhuluma nezinto afuna ukuzibuka azilungise, but he is mentioning something angayibizi ngegama athi kunento, meaning there is something waiting for us outside of this thing that we're trying to work out. Uma Khumalo uthi kufuneka singahambi la kwe-retreat bengakhulumanga ngenkinga yangampela, ukuthi mina ngithathe uMakhwela kusho ukuthi yona nkinga leyo. Angithanda ukukhuluma something straight up uMthomeni because he's the head of ekhaya. 1, 2, I understand and know ukuthi uzizwa kanjani mayefika ngathi kunomuntu wesifazane ukhuluma ngaphezulu kwayo. And mina personally, I know he's been saying ifuna ukumcontrol. Therefore, can I direct everything I'm saying to you guys as the people that are helping us? Ukuthi nangoma basuke basukuma. Ngicela simlele. So kuzofuneka asilinde umango sibisi. Wakhala ngoJesu. Awuyazela. Lana bafethu kuyakhulunywa angizeli. Hey kaze ngazela. Bengathi ngiright ngizama ukuyiqoqa ngiphuza amanzi ayingezela ayikancane. Bamndabe noSisinonto kuthe last year nga-introduce umuntu uMakhwela kuMatsela. So leso sinqumo isona namhlanje. Okay, sikhona ezinye izinto kodwa leyo nto iyona eyenza kakhulu sibeka. Benginemizwa one ukuthi lowo muntu abamfuni, and then maqhubeke bathi lowo muntu ongasibani bani. So okamaphethe eshoyikana. Ekuqaleni ubaba yakhe wayengitshela sebekhona abantu eseyile kolobola ngoba uyazi ukuthi ngihlangana nayo intombi nani Nkosi yami, kodwa kwakwenzeka ukuthi abantu bahlala bakaMseleku kanti abantshontshile. Ngisho ngoba uMakhumalo efika kaMseleku akazange afike kuthiwa unkosikazi, kwafika kuthiwa umntwana ozosiza. Kunomehluko ke lapho. So mina bamndabe ngilalele yonke leyo nto, ngabona ukuthi kusho ukuthi umuzi uzoxhayeka phakathi sohlakazela. So fanele ngibe nendlela yokuyisebenza leyo. So ukuze ngikwazi ukuyisebenza fanele ngihloniphe amakhosikazi ami ukuthi ngiwalalele ukuthi athini ukuze sikwazi ukuya phambili. So into engicabanga ukuthi izosilekelela kusho ukuthi ama-processes ebese ngiwaqalile kufuneka ngiwamise. So kusho ukuthi into yokufaka lowo muntu ngaphakathi uMakhwela ukumfaka kufanele ngikumise, ngithathe imandate kwangisho ngama-complete, ngilalele ukuthi abantu bami bathi akwenzenjani. uMakhwela uzotshelwa yimina ukuze lento ihambe ngendlela, because metshelwa omunye umuntu, in fact lo muntu uzobe ngiyamthwesa umthwalo angafanele uthwala. Imina that I must communicate, not unless umamkhulu decide ukumtshela uMakhwela, kodwa ngiyobe ngamthumile. Imina ngizomtshelela uMakhwela lo muntu wengane uzele, lo muntu wayehlala eThekwini ngathi akasuke eThekwini, lo muntu wayesebenza ngathi akabuye emsebenzini. Hayi, Ngathakazana. umsebenzi ngane abantwana uMthomeni. No, phela ngangithi uzoba unkosikazi wale ekhaya. No, asibekanga thina umsebenzi uma usenza amakhosikazi. Awazi wangibele yabona le ndlela oyishintshile manje wayithatha yokuthi sewulida ngenye indlela, cha ulida ngenye indlela ngempela. Sikwazi ukuyekisa abantu besifazane umsebenzi. Umsebenzi enkulu nje eSouth Africa amathuba omsebenzi abe escan. Bese kuthi ukhona izinto enginganiyekisanga engaziyekanga ukuzenza. Angikhulumi ngathi manje sikhuluma ngalokho ungakayo usuke kusengane abantu umsebenzi. Uma yeni ulwele ukuthi angimfake emsebenzini asebenze kahle, and I've done that. Uma ngabe ngihlangane naye vele sesebenze unesi kodwa uthe ucela ukufunda, I have allowed that. Uma Khumalo wafika la ekhaya engasebenzi
kwafanele ngimzamele umsebenzi. I've done that. uMakhwela ubengekakwazi ukuba seThekwini kodwa ezovusa umuzi la ekhaya, ngiqhubeke ngithi akasebenze eThekwini ngoba lo muzi engifuna uzovusa ngeke uvuke, because is the same thing lezoyenzeka ukuthi ngilwela isonto loku-alternate ukuthi namhlanje sikhona sasa sikho ujovala umuzi kaFlo, bese mina ngivumela uMakhwela ukuthi akasebenze inyanga ukuthi ngamhla kuphela inyanga kweyima ebuya, ngeke ngize ngi-achieve lutho. Ukuze ke ngingabi naleyo nkinga fanele uMakhwela uye kumsebenzi azosala. Asking uyekusebenzela ingane yamanje umsebenzi Ngithanda amashobane. ngoba thina usekusanga. Exactly. Manje ngizama uresponda to that. Manje awufuni la kusho ukuthi Ngeke Thobi na respond. ufithi fanele No, akarespondi ngikhuluma uthobela ngayibuza angikusinikisele angimufaka into ukuthi ngamlobola bashobane ngoba thina awusiyekisanga umsebenzi. Responding to that. so that emthombeni ingabi leyo nto enye yezinto enkulu. kuninzi asikhuluma nawe ngamadoda acindezela abantu besifazane abayekisa imisebenzi bese abacontrol. Sekuqale nini ukuthi Mthombe niyekisa abantu imisebenzi? Hawu mntana abantu ushiye nonkosi yami wavuma yena esiyothini phela noma ubhebi wakhe. Uneexcellent umsebenzi ungayekisana. kusho ukuthi mhlambe abantu abenza ubuyilima ukuthi bayohlala ekhaya bangasebenzi, so that bezoba submissive. Kusho ukuthi abantu abathandwayo abazoba amaqanda benzelwe yonke into. Akekho umuntu osaying ongayeka umsebenzi esebenza just because kunomuntu ozuyeka umsebenzi. Let's say hlangana nobakumsele eselobolile nangisemaribheni sebesemaribheni wangiyekisa ngaphula ngangekhaya Abayekisa umsebenzi abathandwayo. Mhlambe kwaba isivumelwano sabo ukuthi no, mina ngizokukhokhela kangcono kunale salary. ubaba wakhe khathi engiyekisa umsebenzi wathi akamthembi umuntu wesifazane ngiyakwazi ukuba seprojectini abe nonkosikazi oseMaritzburg. Okunye kwaba ukuthi sizosebenza ngamabhizinisi. respond to the question. Uneexcellent nabantu umsebenzi. Ngeke ungasifaki phela nini. Yeah. Ngicela ukurephrase. Yeah. Umthombe uneexcellent umntwana wabantu umsebenzi. Ngoba bengimlobola ngithi ngizomfaka kaMselele ngifuna ahlale khona. Nawo kusho umsebenzi wami. Ngisho wona futhi ngimyekisa umsebenzi Sathi yes. Asebenze ekhaya. azohlala kaMselele. Asebenze uzokhona. Ukuhlala kaMselele kuyamsebenza. Yabona for the first time sake samuzwa umuntu obeyi-employee. I mean, I've never been employed. Ibe uneni ngiholelwe, I've never. So sonke sesiyezwa-ke bahlobo bami employees zami. Umthombe uchaza ukuthi ukuba kamthamseleki kuyaholela. Umsebenzi. Kuyaholela. Umsebenzi. Kuyaholela. Yes. Now, how many years ushadile noMthombeni? Sukela 2010, how many years? 15. Yes. So 15 years in marriage. It's 108 months. Cabanga nje leyo muntu ngikweleta malini. Noma kuningi kakhulu engenzeka kona Nombela ukuthi lo Sanibonani, welcome back to our YouTube channel. So now here we continue. Guys, please make sure that you watch my advert. Please my advert. So Umseluk is going through a lot. So Umseluk reveals the fact ukuthi wayekisa uMakhwela umsebenzi wamcela ukuthi akamove from Durban azazohlala ePortshepstone, and Umseluk ubenzela lokho ukuthi yini abeseduzane naye ke. Yaqala ke inkinga nkathazo ke ukuthi umyekisa kanjani umsebenzi sibe thina ngazange usiyekisa umsebenzi. First of all, like, what are they talking about? Tobile, you came to this house ungasebenzi, so awukazi uyekiswa umsebenzi. Then this man then assisted you ukuthi ukwazi ukuthi usebenze because you wanted to work. Mayeni, you were not working. Uma lentuzane
buhlala ekhaya umseleku wakufonela umsebenzi ngoba ubusufuna umsebenzi. Okay, kuma ngwabekeke unentuzane waba unesivele umacele usebenza besebenza enza ama-company like bebene lodge yabo usebenza ekhaya basically. So kodwa akasebenzi, you know, uma yena at some stage ukhalile wathi uyahlukunyezwa emsebenzini, there's bullying, wathi inulentuzane wathi hlala phansi ungasebenzi. So and that time uma umseleku situation ibinga nje, this is different. I mean, I understand uma ngabe ethi the reason imiyekisile uma khwela umsebenzi the fact ukuthi ufuna beseduzane, and 2 uhlala kude lo muntu ngeke akwazi ukuthi azomona ukuphela kwenyanga, and 2 nina senihambile vele kule mizi lena, therefore kumele azohlala kube khona umuntu ozokwazi ukuthi avuse umlilo, abase umlilo, akhanyise, you know, kube busy endlini because you guys have left the city. So why are we arguing the fact ukuthi uyekiswa umsebenzi? Benifuna enze njani asebenze kodwa futhi azokwakha umuzi kaFlow? You guys have left umuzi kaFlow. Therefore, that's the reason why Umseleka keep on saying she is here ukuzovusa umuzi kaFlow. Angeke akwazi ukuvusa umuzi kaFlow if kukuthi uyasebenza. Yes, automatically if emiyekisa umsebenzi uzomela amnikeza imali. Uzoyithatha phi kanti imali? That's where ukuthobele nenkinga khona ukuthi unikwa imali unikwa imali production. The production thanks mali yenza le show makhumalo, not your money. You still you still need to support the family wena, but ke kulungile excluding uMakhwela, but uMakhwela will get the money from thanks my production. Simple.